nje abantwana bazokwazi ukuthi bathole i-admission or i-enrollment to ama-scarce skills akhona laphayana kuma-higher institution. Bazokwazi ukuyoba ama-chartered accountant, bazokwazi ukuyoba o-science, bazokwazi ukuyoba odokotela. I know very well ukuthi lesi sikole is one of the few schools ezine-mainstream yonke ephelele, ezinama-streams. I think kuno-humanities, kuno-science, kuno-commerce. Ngiyaqonda noma ngiyena uthisha ukuthi ukumeneja leso sikole akuyona umcimbi olula, ikakhulukazi ukumeneja isikole esinothi I can say kule sekhethi yisona isikole esikhulu kakhulu. Ningangiqondisa ngoba angiwa-verifyanga ama-stats ami, kodwa kule sekhethi yethu isona isikole esikhulu kakhulu kulo masipala wethu onama-sekhethi amabili. Isona isikole esikhulu kakhulu kunazo zonke, kodwa besikwazi ukuthi siphase kanjalo. Uma ungena emnyango, ungena ngesangweni ngokuthi ubone ukuthi ngingena esikoleni la esihlelekile. Ismile azokuhlangabeza ngaso umema uma uqhamukele e-ofisini lakhe, it's a genuine smile. Ismile esingakhohlisi. Ubengasmile lokuthi manje kusuke ngizofike kube ngathi ngithinta uhlanga oluthile, kodwa bengasmile lokhu kwalaba abantu abacabangayo. Yabo lokuhleka inhlini bengahleki kanjalo, kodwa engahlekisi bengayihleki. You will think uyahlina ukuthi into engahlekisi bengayihleki. Uma ehleka ingoba nayo ibideserve ukuthi ihlekwe leyo nto. She instilled a culture of discipline kothisha bakhe nabantwana. Engiqonda kahle ukuthi umphathi akubi lulu ukwenza njalo, ngoba akuthina sonke sithanda ukuthi siziphathe nje ngendlela ehlelekile. Siyathanda thina amasaba asebenza ukuthi isikole phela sibe flexible, kodwa no ububona ukuthi hayi lapha endala isikhathi sokufunda esokufunda, isikhathi sokuthi abantwana abadlale, isikhathi sokuthi abantwana abadlale. Siyakubonga kakhulu Memkhanyile ngesibindi obenaso la esikoleni. Today ke sizo-celebrate your greatest achievements, your bold footsteps. Esifuna ukusho ukuthi for number of years we will always and we shall forever miss ukuthi kwake kwabakhona uprincipal wesifazane. Ngimbonile omunye uprincipal wesifazane nayo excellent, ngiyangikhohlisa isibongo sakhe, wase Richmond Second naye lapha kulesi sikole sakho Mhloli esisemlamuli noma lelele eHopewell Mlulama. Yabo they were one of the few iconic women ebesithi masikhuluma ngabo I will walk tall. Ngithi hayi ngumeya walesiya sikole esinendala esinomlulama, ngoba uyazi ukuthi kunomama lapho abayibambe insimbi ishisa. Siyakubonga kakhulu Memkhanyile ukuthi you have survived through the test of times. Ukuba uMemkhanyile-ke inkinga akukho lolu ukuzofundisa noma ukuzophatha eRichmond, because yabona eRichmond okokuqala nje uthi ungena ubutshelwa abantu abangafuni ishintshi so inomlando eRichmond man. Ungayithathi kancane, inomlando eRichmond, ungayithinti lezo yikhohlo. Then you ask let engayithatha yathi I will hold my ethical, highest ethical standards yabo in the profession.